Sanibonani guys, igama ngiqobile niphathela Mezibela ithonga ngomhla ka-16 September. Hhayi-ke guys, emva kokuthi-ke uBanele ethole ukuthi sengathi umfowabo usefuna ukubuyela back emzimbeni wakhe, umane nje wamshiya kanjalo uZama elenga. Semefika laphaya emzini wakoMagwaza waqonda ngqo ekamereni likaMakhumalo phela ezama ukukhuluma naye. Namanje-ke uMakhumalo akakathandi ukukhuluma naye, kodwa-ke uphoqile ngoba bekuphuthuma ukuthi bethi ukuxoxa kancane. Ushilo ukuthi yazi phela angiyithandi lento yokuthi mina noMbali siqhelelane kangaka. Washo kuMakhumalo ukuthi hhayi vele wena ubulindeleni, angithi nje wena wenza ukuthi ningasondelani ngoba phela vele awusisi yena wena uSanele usuwuBanele. Akumele uthuke ngoba vele lokhu bekulindelekile ngoba angeke ukwazi ukuzwana nonkosikazi kamfowenu. Hhayi wase washo-ke kodwa-ke ukuthi ufuna ukulungisa izinto manje. Washo-ke ukuthi usefisa sengathi angaya nje laphaya kodladla eyoxolisana kuyena ubaba wakhe phela uMbali, ngoba phela vele akuphethanga kahle emva kokuthi bamsole ngokuthi uyena owabulala indodana yakhona phela uNkosinathi. Ushilo-ke ukuthi njengoba nje sesaselelwe isikhathi esincane sokuthi aphile laphaya, ufuna ukulungisa izinto nje qambe uyabuya uSanele afice yonke into esesimweni. Wambuza kuMakhumalo ukuthi uyimisile ngokwenza kanjani lokho ngoba sengathi nje umfowenu uzothi ebuya la afice impilo ingasekho nje emlindile. Wathi cha ma, angizile mina ukuzomosha, ngizolungisa la. Ngifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi uNtanzi nami kahle kahle sizwana kahle ukuze phela uma ebuya uSanele angafici kuney'nkinga la. Kusamele kahle kahle uSanele athole abazukulu la, akutholele wena Makhumalo inqwaba yabazukulu, nabo bekhule bengekho engcuphekeni yokuthi bathole udlame noma bachaphazeleke ngezinto ekade zenzeka la ekhaya. Ngifuna ukuqondisa zonke izinto manje ngihamba, uSanele afike nje yonke into i-right. Hhayi wabonga-ke uMakhumalo, kanti nonjinji ubelalele laphaya esicabheni. Kubonakala nje ukuthi uyacasuka, akafuni lo mfana afike ethathe indawo yakhe yokuba yinhloko yakuloya muzi. Nokuthi nje njengoba ngasiyena uSanele kuBanele kumenza ukuthi nje unjinji akhushukelwe ushukela guys. Hhayi akuphelile lapho, uhambile-ke ngampela uBanele waya laphaya kubo kodladla eyoxolisa phela kuMbali. Semefika nje khona wabingelela kahle, wabuza ukuthi unjani udladla njengoba nje kwagcina kumabheketwane emva kokuthi phela kudlule emhlabeni uNkosinathi. Washo-ke uMbali ukuthi uyancenga yena uyatotoba. Wathi bengifisa ukukhuluma naye ngithi ukuxolisa nami ngokuthi angivelanga isikhathi eside emva kwalento ehlakalele umndeni. Hhayi-ke guys, umane nje wafona-ke uZama ngoba ngampela emva kokuthi phela ahambe nje samagondwane uBanele, ugirl bekade efona engaqedi ezama phela ukuthi amthole ukuthi kahle kahle usesimweni esinjani uBanele, ngabe usewuSanele yini ndaba nje ebona engathi uyamphunyuka ngampela esandleni manje. Wamane nje walala naye embhedeni kuqiqi usefuna ukugoduka, akasashona nokuthi yini le mthusile ephusheni. Hayi bo guys, uZama-ke uthe efona nje uMbali wamane wabuka ifoni wabona ukuthi sebuyile uZama empilweni kaSanele. Wamane nje wenza engathi akaboni ngoba vele nawe uyena owamtshela uSanele aka uBanele ukuthi sebecela nje banikazene i-break ngoba impela sengathi imindeni ayijabulile neze ngobudlelwane babo. Guys, akuphelile lapho-ke, hambile-ke uBanele kuyena uDladla wamchazisela ukuthi hhayi indodana yakhe ibikade iyiqhawe, uyaxolisa futhi ngento eyenzakale kuyona. Wa-understand-a-ke guys-ke uDladla wabonakala njengomuntu ongathi uyamxolela uSanele aka uBanele. Akuphelile lapho-ke guys, ngapha-ke uZama bekade esashukusheka ugirl ebhizi efonela uBanele, ifoni ingabanjwa kwaze kwabona yena uphinda-ke umane wajabula mebona ukuthi uZama akekho happy. Wabona ukuthi lo mfana kaMagwaza siyamphinda ngemfe iphindiwe-ke manje umenza lento leyo ukuthi afike abe hot emva kwalapho bese ba-cold. Ayi umane wambuza ukuthi kuhamba kanjani lapho, wamane athi eyi ungiyeke wena. Kubonakala nje ukuthi uZama ucasukile uNtombolo. Kufike isikhathi-ke la uNtanzi bekumele ahambe ayokhuluma khona naye-ke uBanele lapha esayithini eyomtshela ngethenda entsha abayitholile yokuthi bavule imigaqo emidala. Umane nje wathi uDladla unjinji eyi cha, awusiyeke ngokuvula imigaqo emidala, thina sifuna amathenda amasha nanemali eningi, hhayi into yakudala ekade sasiyenza before. Wamane nje wathi uNtanzi lalela, kubukeka sengathi ithenda encane kodwa kahle kahle uma usondela eduze imali ikhona, 50 million wonke. Hhayi wamane wathi nje uBanele
in ngifake into ephathelene nemali mina ngiphakathi. Wakhuza-ke guys uNjinji, kodwa-ke bangamuzwa ngoba sengathi ingqondo kaNtanzi benoBanele ibuye ifane mekuza kwezezimali. UManenje wathi nje uBanele, mina into ephatha imali angiyinqabi, imali ayinqatshwa. Hhayi-ke wajabula kuNtanzi wamxhawula uBanele, ey'tshela ukuthi phela uxhawula uSanele. Waxhawula naye-ke guys uNjinji, kodwa uNjinji kubonakala nje ukuthi akekho happy ngokuthi manje uBanele usenza ivumelwane noNtanzi, oNtanzi kufuze ngabe bayisitha kahle kahle noMagwaza. Emva kwalapho kuhambile kuNtanzi beyoncoma-ke laphaya kubo ukuthi hhayi lalelani la, sekuwukuthi manje mina noBanele siyasebenzisana ngampela, kunale thenda lesizosebenza kuyona futhi uvume kahle. Wabuza kuzami ukuthi ubenjani vele yena, akasiyena yini lo Sanele lo umjwayele? Wathi hayi bo mntanami usuyamngabaza yini? Wathi cha, ukuthi nje kunento ayenzayo nje angi-ekthela strange nyana nje, angazi noma kumele sisabe yini. Wathi khululeka mntanami, indoda emadodeni leyaya, yezwa, khululeka, sizosebenzisana naye futhi nokuphinda, hhayi impela uzongena manje ebhizinisini shiqe, uyena ozobe ehle enyuka naye uSanele. Guys, baze bawaxuba-ke amanzi namafutha, uphinda esebenze noBanele endaweni eyodwa. Guys, kusazoshuba. Akupheli-ke lapho guys, sengathi isikhwele sidla umunyu-ke kulaphaya kuNjinji, emva kokuthi phela yonke into sengathi manje kuloke kuqhakambiswa yini uBanele. Ufike-ke endlini walanda nje ukucelemba ubhoti, wamane nje wathetha igceke lonke, ethetha yedwa, esho ukuthi la ekhaya sekuloke kuthiwa Banele phathaphatha, Banele phathaphatha, Banele vele vele, kanti ubani loya? Fuze ngabe uSanele, akumele ngabe khona uBanele lana, ubuthakathi bodwa lobu. Waqede wathatha lo celemba lo waya nawo lapha emnyango, wafika wayokucanda isiphambano lesi esabekwa laphaya uDladla, ebekela phela indodana yakhe njengesikhumbuzo. Eyi, wathi isona sonke lesi siphambano esiletha amashaya laphaya koMagwaza, wasigenca isiphambano sikaDladla. Okubonakala kahle guys ukuthi sengathi-ke manje uzoqala phansi ingxabano, ngoba phela uBanele uhambile waya laphaya koDladla eyocela uxolo nokuthelelana amanzi. Manje-ke uma esebuya-ke ngapha-ke uDladla efica isiphambano sendodana yakhe esigenciwe, obviously uzophinda futhi athukuthele, ebese kuba khona udweshu futhi phakathi koMagwaza noDladla. Guys, hhayi impela sengathi kuyasinda kuyehlela-ke makunjena. Kazi iyoza la Nkomoni, kazi vele vele lo mshado usulindele kangaka phakathi kukaSanele benoMbali uyokuyenzeka yini, njengoba nje imindeni ihlezi njalo imane ixabana kangaka. Aphela lapho-ke guys amazwi namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, like, and comment. Until next time.